Sanibingelela yonke indawo eSouth Africa nangaphandle, sanibingelela eNamibia, sanibingelela eAmerica, sanibingelela eAngola, sinibingelela yonke indawo. Siyabonga ukuthi yonke indawo umhlaba wonke uyabambisana nathi ukuthi sinilekelele senze umehluko empilweni zenu. Sithi asibuya namhlanje sikwa Dr. Gumgum. Kahle la ekhaya siyasiza ngayo yonke indlela yokusiza umuntu ngesintu nangamakhambi. Sesithi asibuye ngoba sinama-challenges amaningi esihlangabezana nawo kubantu esesibasizile. Kunabantu abaningi abasahlushwa imimoya emibi. Sesithi asibazise ukuthi uma kukhona umuntu onenkinga yemimoya emibi, usizo olunjalo liyatholakala la ekhaya. Yini imimoya emibi na? Imoya emibi yokuthi mhlasimpe uthi uhleli nje uze ufikelwa ubuthongo obumnandi, kanti inhloso yalobo buthongo ukuthi kufike amaphupho amabi azo-attack-a. Umoya omubi yini na? Ukuthi uzwe into ezonokha endlini kodwa ungaboni umuntu onokhayo. Ufuna lento ukuthi ukhulume ukuze ukwazi ukuthi ikutshontshe noma ivale ivoice yakho. Umoya omubi yini? Into ozoyizwa ihamba endlini kodwa ubungayiboni, noma izithunzi ozozibona, noma uzwe into izongena embedeni, noma uzwe into izokubamba ibe ingekho, ungeke ukwazi ukulwisana nayo, noma enye izifike ngisho ikucindezele. So imimoya emibi-ke le enye uzoyizwa ihamba phezu kwendlu, kwesinye isikhathi uzozwa sekukhala iy'ngane ungazi ukuthi kwenze njani. So-ke sinayo-ke into la ekhaya yokuthi uma uyisebenzisa ikwazi ukuthi lowo moya emibi ingabe isasondela eduze kwakho. Usizo olunjalo ungalithola la ekhaya. Uma ulifuna lolo sizo uyakwazi ukuthi ufike la ekhaya sikusize, sikwenze ukuthi ube right, either ulifunela wena noma ulifunela umndeni wonke. Siba nendlela esisebenzisana ngayo. Inamba yethu ithi 071 2999999, 071 2999999, 0906. Ungasibheka-ke, siyatholakala ko WhatsApp, siyatholakala na Facebook, ungasithola futhi na TikTok. Sikwazi ukukusiza kule nto sikubhekene nayo. Siyabonga kakhulu.